Yazi ukube ngakuthanda ngengqondo ngoba wena uyakhohlwa. Iphutha engalenza ukuthanda ngenhliziyo wasuthola ithuba lokuyiphula. Manje sengisele nesilonda sothando lwakho esingafuni ukuphola. Le nhliziyo yami wayiphula namanje isobho. Yazi avumuhle. Kodwa ngaphansi kwalobuhle bakho ufihla isimilo esikuxegayo. Abantu abakuboni ngoba usibambe ngamabhuluku angipintshayo. Yazi okungixakayo ukuthi uma ngithi ngiqhubeka nempilo wena ongivimbayo. Empeleni uma ngithi ngiyahamba wena ongincengayo ngoba ngiyakuthanda ngahlala wakhetha ukungiphula inhliziyo. Kubuhlungu ukuphuka kwenhliziyo uma izophula umuntu omthandayo. Ngangcono ungitshela ukuthi awusangithandi kunokuthi ungenze isilima ngoba kubuhlungu ukuthanda umuntu ongasakuthandi kodwa enqena ukukwazisa. Ngacela ukuthi sihlukane wena wathi cha nje usangithanda. Kodwa ngiyabona ukuthi unothando oluningi kakhulu ukuthi ungalinika umuntu oyedwa ikakhulukazi uma ingenamali. Yazi wena. Ubungithusa amacala okuphula inhliziyo yakho engingayiphulanga yaphulwa i-ex yakho. Ngakutshela ukuthi ngiyakuthanda ugijima watshela abangani bakho ukuthi ubamba ilotho okusho inhloso. Ibingekho nakancane uthandweni ibisephaketheni. Ngiyasola wena ubungithatha ungifaka emakhaleni. Kule relationship ubungiyuza ngoba ngangena ngiyi-straight namhlanje ngumakhwapheni. Yazi empilweni ngithiwa uthanda liboni kodwa kuwena lubona kahle futhi libona imali nje kuphela. Yazi ngempela thina sithenga izinto ngemali wena uthenga imali ngesimilo. Hey, nanti ichilo. Yazi ngempela empilweni wami ubuyisilingo. Yazi kube ngakuthanda ngengqondo ngoba wena uyakhohlwa. Iphutha engalenza ukukuthanda ngenhliziyo wasuthola ithuba lokuyiphula. Manje sengisele nesilonda sothando lwakho esingafuni ukuphola. Le nhliziyo yami wayiphula namanje isobho.